Gita, Sekwanele mina ngempela ungihlaza kwanele. Sekwanele manje ngizohamba mina ngiyomtshela ngikhathele ukubekezelela lento. Khathele ngempela. Gita lalela. Siphepha liduso uhambe uyokhuluma naye manje. Ngobani? Kungani ngempela kumele ngaboni yena ukuthi uyasihlaza njalo. Yini ngempela inkinga la? Ibimayelana nalento. Kwenze njani kungani yena efuna ukubukwa ngathi? Bekuyiphutha lami. Yebo ngiyavuma vele bekuyiphutha lakho. Futhi nawe ngikutshelile nje ukuthi hamba utshela wonke umuntu la ekhaya ukuthi uyahamba ephathini. Angazi nje ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi kumele wena wenze konke lokho. Futhi yena uzokwenza phambi kwabantu. Gita, please. Gita ngicelele bandla into siyenzekile. Ngicela uhlise umoya bandla. Lethonke angikwazi ukwehlisa umoya mina. Ngiphatheke ngamani. Awungitsheli nje yini thina singakaze sibenzele yona la ekhaya. Sihlezi nje thina sibekezelela wonke umuntu la ekhaya esikuthandayo nesingakuthandi. Thina nje senza ngendlela wonke umuntu afuna ngayo thina sitholana egcineni. Okwani ngempela lokujezisa okungaka bakithi. Gita, please ehlise umoya. Man, wonke umuntu belele ngalesikhathi ufika. Wena la ufika ebusuku. Ubengeke nje yena akwazi ukukhuluma kahle abantu bengekho nje mase uyabuya erumini yakho. Kodwa ufuna ukwenza lokho phambi kwabantu. Ngobani? Uyasuka lapho, uyohlala lapha yana enyaweni zakho ubusuku bonke nje. Ngobani ukuze ngithi kungavuki umuntu? Yena nje ubengeza la igumbini lethu akhulume nawe nje ngaphandle kokuthi abukise ngathi. Uyabona nje bengengize ngibe nandaba ukubuze lana nje wazokhuluma nawe. Uyabona indlela ahlaze ngayo nje phambi kwawo wonke umuntu Mohani ngiphatha kabi mina ngiphatha kabi. Ngiyacela, ehlise umoya. Idlulise bandla lento. Ngiyacela. Cha Vikas. Wena nje into ekumele uyenze ukuthi umchazele ukuthi uzoyiphuza kanjani imishanguzo yakhe. Yeah. Umndeni wakhe sobuye siufonele lethi ukuze sikwazi ukulungisa lenkinga. Angeniyangezi. Ngaphambi ukuthi sitshele lokho kumele siwenze ubuyelwe ithemba. Kulungile. Sale kahle. Kwenze njani? Monica. Indaba lokho uqolozela indawo eyodwa kwenze njani? Mina nje uyazi Vikrant ngithukile. Uyazi nje ngenzenga noma yini. Uyazi nje Vikrant mina ngisakwazi ngisho ukuphefumula. Monica, relaxa. Ehlisa umoya. Ngizowehlisa kanjani umoya Vikrant? Uyazi gogo. Uyazi ukuthi umthethise kanjani umalume? Umalume uqamba amanga ngento ebalekile Vikrant. Thina sizoba yini Vikrant? Awe ma, uma lithola nje iqiniso ngalento esifihlile. Wena ufihlile, hayi mina. Vikrant awukahle bakithi. Mina nje ngizobhekana nayo yonke nje lento. Futhi ngizolokhu nje ngimnawe ngikusiza ngikulekelela. Kodwa ke sobona sekwenzeka. Vikrant uyazi nje mina nginomuzi ukuthi ugogo useyes hawe ma wangibulala ugogo hawe ma ngifile mina Vikrant. Monica relaxa. Ehlisa umoya. Ngiyazama Vikrant ukwehlisa umoya kwenze khona. Dadwethu. Ngiyathemba usuwehlisile umoya manje. Ngiyazama bakithi. Noma phela ukuthukethela kwami ngingakehli nje. Hayi ngeke kuzomela wehlisa umoya. Awungitshele lokho. Sikhona nizasayo yonke lento. Usho ukuthini? Ngiqonda ukuthi uvele wathethisa uMohani phambi kwawo wonke umuntu. Phela ubungakhuluma naye ngasese. Umchazeleke indlela ozizwa ngayo. Buka lawe Madu. Lokhuyana ngikwenze ngamabomu. Mina nguphavati. Uma ibhubesi lingabhodli ehlathini ezinye izilwane phela zoyidlalela nje uyabona. Ileyo nto kulendlu.
Ngibuka yonke into mina. Uyabona into yinye nje la ekhaya. Mina nje ayikho into engingayazi yenzeka la. Ukuthi kwenzakalani kulomuzi ubani okwenzayo. Mina nje ngazi konke nje ngakho ngikutshela. Abantu bacabanga ukuthi uyisalukwazi nje esigogile asazilutho. Kanti lela kulona iqiniso. Mina ke ngibuka nje nalokho okuncane onganakekile bo ngiyanitshela. Ngenani? Ngenibiza ngamabomu nina. Dadwethu. Uselapha. Khuluma naye. Ungixolile nje ngalokho ebesincokola ngakho. Bekumbona ungatheni. Usuyagula yini weMadu? Mina nginandaba ngempela nezindaba zezeyimali nje. Ngoba phela wena ukhona nje lana. Yes. Kulungile. Gogo. Ngabu kahle kodwa. Kungani ungibuza lokho mkhulu? Awu gogo uyazi indaba ngikubuza. Angiphathekile kahle. Nakho ka ngithi. Sengitholile manje impendulo. Angeke sakubuza lutho. Kodwa uyibheke. Ungaphutheki. Inkohliso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo8 ebusuku khona lana on yours truly zizonke isonke dear signature 169